Lana-ke sizonifundisa ukuthi mawupheka upheka kanjani. Sizonifundisa ukupheka iy'nkobe. Uma upheka iy'nkobe-ke uchonza ummbila, uchonza kanjena ummbila. Ebese-ke kuba khona ubhontshisi. Ubhontshisi wakho kumele uqale uwukhethe kuqala. Ubhontshisi wakho kumele kuqale uwukhethe kuqala ukuze singezudla nalokhu okuwudoti. Okunye kumele nizijwayeze kona ukuthi nizijwayeze ukuya ukutshala nibe nengadi ngoba niyogcina senizonda omakhelwane nibazondela ukuthi abaninaneli kodwa nibe ninazo nezandla zokuthi niziyele nina engadini niyotshala. Njengamanje-ke sizohambani siyokupheka, sizobuya uma sekuvuthiwe sesibone ukuthi kunjani. Awusithi yela, sithi yawu,